Usukukhuluma ngesikhathi uBhaka evula ulive laphana enkundleni zokuxhumana, isikakhulukazi laphana ku-TikTok, ikhulunywa mayelana nendaba eyaphohlozwa uMancinza laphana-ke ethi-ke uPhakela usola ukuthi wathola u-3 million kule meeting nayo kanye-ke nopresident, njengoba-ke uMancinza wake wenza i-media briefing. Sabona kuphinda kuyafuneka khona lo mbuso njengamanje kubingelela yena Martin Dwacebe Sidombe zomqamela amahlaka abanye sebaqamela imali thwa. Ngana wethu ngabe usukulapha uqala lanxa othenze kulungile upress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike kuze njalo masifaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Ngenkonzo wethu sekusukhuluma la enkundleni zokuxhumana ngesikhathi-ke uBhaka evule ulive esola ukuthi-ke kwaphuma u-15 million okwakuyiyona deal yayimele ukuthi-ke iqhubeke ukuthi kumhoxiswe usuku lwemasho umhla ka-30 la khona-ke kube nohixihixi kwanenzolo ey'ningi ukuthi-ke le mali ayiyanga kuPhakela, kanti-ke futhi kusolwa omunye-ke weyishoshovu khona laphana-ke kwimashi and bekuyizona ebeziphambili. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakamntana sekhaya, ngiyafisa ukuthi singene kuwona-ke ulive siwulalele sonke, then-ke bese siyadecide ekugcineni noma-ke sizwe ukuthi-ke ngempela sihambisana nakuphi. Kukhona lokho okukhulunywa uBhaka kanye-ke noMancinza kanye-ke naye-ke uhlatshwayo laphana-ke we-Hot City. Nawo-ke amavidiyo akudala sekhaya ungakhohlwa-ke ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo masifaka amavidiyo kube wena oqala othola notification. Athokozele. Bengabuza imibuzo kanjalo-ke nawe njengoba ufika nje ungabuza noma yini sokwazi ukuthi siphendule. Okay, ake siqale lana. Mhlambe ukunderstanda ilakho inhlangano ezimele noma iyalinkeka na kwi-MK. Mhlambe nje ngiqale lapho. Okay. Ilakho wonke ama leaders elakho ama members omkhonto wesizwe party. Kodwa ilakho email independent. Kodwa ama leaders ayo ama members omkhonto wesizwe party. Ayikho into ebhale phansi eshoyo ukuthi ilakho isebenzisana nomkhonto wesizwe. Kodwa ke sonke ama members elakho simkhonto wesizwe. Okay. So mhlawumbe umunye umbuzo futhi engawubuza ukuthi yona ilakho imephi phakathi kwa le ndaba le march on march nalo umnsizwa nomnsizwa ikuphi la ilakho efola khona between these two organization, ngabe supporter yipi? Ngiyazi ukuthi abantu mhlambe bangaze mhlambe bebe nalento yokuthi okay umfowethu against ukuthi nokuthi kanti mhlawumbe ezizinto afuna uthathe ngemizwa. But I want just to understand ukuthi ifola kuphi phakathi kwalezi inhlangano zombili. Ngabe imarch on march nakuconnecteka ne-MK nayo noma cha into emele? Mbuza nje wena ngokwe-understanding yakho. I know ngekwe-understanding yami ngoba bese mhlawumbe ngafika athi hayi mina ngiyimele, but sengibuza wena ngokwe-understanding yakho. Okay, no ngiyabonga mfethu ngalo mbuzo. Angiqale ngithi i-march yokuqala yayingomhla ka 24 March last year. Ilakho yayikhona ngaleso sikhathi, yayikhona lapho. And okwesibili, before kube ne-march uMangobese wangithinta wangidayisela i-idea yakho, nansi i-idea enza i-supporter. Ngiyakhumbula nje abantu ababekhona ngaleso sikhathi wayekhona futhi uZwakele Mncwangu we-Action SA, omunye umuntu wayekhona namanye ama members e-PA ayekhona. Kodwa-ke nangaloko usuku le-march-ke sasikhona-ke asekhona amavidiyo. Ngaleso sikhathi uMangobese wesasakaza lapha kwiVuma FM. Yes. I-march and march ngokuyi-understanda kwami civic organization eyimele engahlanganisela lutho nezepolitiki, kodwa futhi ivulile izandla ukuthi wonke ama-political parties afuna ukuzoyisupporta engasondela ezeyisupporta. Uzokhumbula ukuthi ema-marchini ngalesa isaqala nje okwamanye ama-march, MK party bakhona, Action SA ibakhona, iPA ibakhona, nangoku president wayo uMckenzie ekugcineni esethonke ama members akhe engayisupport iMarch and March. Ngokuyi-understanda kwami
nangendlela ayipresenta ngayo uMangobese kumina wathi ayihlanganise lutho nezepolitiki, kodwa basiphile ezweni lepolitiki, yonke i-political party efuna ukusupport ingasupport. Uzokhumbula ukuthi uMangobese ukwambona kwe-SHNSA kumenyezelwa ama-candidates lapha eGoli, waphinda futhi wambona kwi-march ye-MK party ekade iseThekwini, futhi ukumbone futhi eyohlangana noPrimus eKZN okubaba uThami Ntuli. Yeah. Okay. Ake ngiphinde futhi mhlambe ngihlabele la. I've seen you uhleli phambi kwama microphone lapha njengophakela athi media briefing. So brief walapha media briefing ngiyazi ngomhla 6 July leka Thabani ungadina ngicela uqale ngenze ilokhuzana nje i-check encane. President welakho Manqenza, I will still comfortable ngembuzo kaThabani noma mina njengo chairperson of lo live ngimbambe noma you are still comfortable? Hayi akaqhubeka abuze noma yini. Okay, thank you. You can go ahead Thabani. You can go ahead. Putin kancane ngiyaxolisa ukungena namolimi khona umbuzo angawuphendula ngawubuzile Putin ukuthi between i-March and March nelakho nekuthizwa nokuthizwa kwenza we understand ngayiphi indlela uvele wafaka ama-political party on azange sawuphendula lo mbuzo. Uqinisile mfethu, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhumbuze. Umbuzo ukuthi i-March and March nensizwa nomnsizwa utheni kuhlangana kanjani noma ilakho imephi? Ibuphi ubudlelwano ilakho enabo phakathi kwe-March on March nomnsizwa nomnsizwa? Oh, okay. Sihlanganiswe nje i-March and March, sizo support i-March and March. Sihlangane lapho, kodwa khona amanye ama-program ebese sisupportana kuwona. Yeah. Ake ngihlabele phambili mhlambe ngakubambi kakhulu ngoba vele manje selithambeme kwasho uNtozo Khazi. Ake ngisho lento ukuthi kunale nkulumo engayibona ubriefa ngayo umhlaba, and umhlaba okade uyikhandlile uphusha ukuthi abahambe abantu bokufika, and then lo mhlanganiso loyo ubuholwa uyena uMangobese. Uphakele umthakathi wangenelela wafaka isandla, kanti nongizwe Mchunu bekhona, nomntwana ufihliwe naye ubekhona naye owaziwa ngelengoba Makhosi. Bese kuzoba abanye abathile njengofele Mtwini, nabo babaleke kakhulu bebekhona nabo bebambe lo mhlanganiswano. So sekufika le nkulumo la khona wena usubuya uzokwenza i-media briefing, but ngizwile lapha ukuthi kunegama lesingisi olifakile wathi allegedly, okusho ukuthi kwaleyo information leyo izinsolo, kodwa angazi noma bunensolo eziphathekayo yini uma ngabe ubeka lolu daba lolu luka 3 million. Bekukhona mhlambe onako ukuphathekayo concerning leyo ndaba le? Yeah, kade ngena ngizoyiphinda ngoba ungangeni. Ngikuvezile ukuthi umfethu uphakela umthakathi mudala kunami, labe ngimbiza ngobhuti omdala kanjalo noMacingwane. Ngakuveza futhi ukuthi ukufika kwabo kwi-March and March kuyikhuphule kakhulu umgqiqo we-March and March, futhi laba holi siyabadinga kwi-March and March ukuze umzabalazo okhulula abantu okuxosha nalabantu bokufika uqhubeke kube impumelelo. Ngikuvezile lokho ekuqaleni. Kodwa ke ubufakazi bukhona, ubufakazi ngikushilo fulati ungangena ukuthi ubufakazi nginabo, kodwa ngingakazobukhipha manje. Ngilinde isikhathi esithile, nanokuthi ke okunye ngikulinde kakhulu ukuthi kuhlalwe phansi kuxoxwe, ngoba ngazama ngomhla ka-30 ukuthi asiyixoxe le ndaba. Sahlukana naye umfethu uphakela umthakathi ngo-11 ebusuku, kwakuthi sizohlangana ngakusasa ngo-12, yena ezokwenza i-media briefing ngo-3. Nakho-ke ngasatholakali, kwazi kwashaya isikhathi se-media briefing engatholakali, na-after media briefing ngazama ngamxhuma, nakhona futhi-ke ngagcina ngamtholanga. Ingakho-ke kwaze
ngaphoqeleka ukuthi ngenze leya nto ngoba ngangibuka ukuthi uma ngingayenzi media briefing, yes abantu abaningi ngeke bakholwe and bazobona engathi ngiyadivide, kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga bokubona ukubaluleka kwaleya media briefing ngoba kuvimba izinto eziningi. Leya media briefing ivimba izinto eziningi, kodwa ufakazi bona bukhona kodwa ngakazobukhipha manje. Okay, ngibonga lokuthi afazela futhi it's on record ukuthi ufakazi bukhona. So ngamanye amazwi ufuna ukungitshela ukuthi uphakela umthakathi usevele udayisile ngabantu. Okay. Ngicela ukuphendula kanje lo mbuzo. Kwi-media briefing mina ngithe kunemali abayitholile. Bekuzoba kuhle ukube bayidisclose, basho ukuthi imali yani. Ngaze ngathi kungenzeka mhlawumbe imali yokuhlambe kuxhaswa insizwa nomnsizwa ukuthi kukhuliswe abafana lapha njoba ekenze ukuphakela umthakathi. Into engikwarishayo ukuthi why bengayidisclose le mali. Iloko ke mina engikufisayo nje ukuthi ke umfowethu abafowethu basho ukuthi no sayithola imali kodwa kwakuyimali yalokho nalokho noma mhlawumbe kwakuyimali kaPetron, sazi sikhona iPetron ka3 million, kodwa nje ibe khona incazelo around imali ukuthi kwakuyimali yani. Le ndaba angakasho mina ukuthi khona umuntu odayisile. Ngithe kunemali abayithola engimele bechazele izwe ukuthi kube kweyani lo mali. Okay. Okay, ake sisho kanje. Mhlawumbe when it comes to lama proof lawo nawo, did you obtain them through a source oyithembayo na noma amahebesi nje owezwe ngomuntu mhlawumbe obenawo? Yes, ngiyayithemba isource and ngiyabuthemba futhi ufakazi enginawo. Okay, Mancinza ngiyamuthi Thabane. uThabane uthi lama proof lawa onawo umuntu obekhona emhlanganweni noma umuntu obeseceleni ozwile ukuthi bethola. Yeah, bengisaqhubeka. Ngithothi ngiyamthemba umuntu onginike lobufakazi, and okwesibili umuntu owayazi ukuthi kuzoba nomhlangano wanami wangitshela lowo muntu, noma sekufonelwana ngitshela nabo ke sebeyabizwa, yonke into eyenzakalayo ngaba aware ngayo and ngiyazi ngangazi. Lo muntu wayekhona emhlanganweni noma umuntu wayengeke emhlanganweni? Uqole my brother mfethu, thina siyabhilivela kuwena. Bathi mina uyabona mina kuyo yonke lento. Yeah. Ngakutshela mina ususpect wami nje uqondile. Awungamvezi igama labantu. Ungalisho igama vele. Thabani lelo. Thabani. Angeke ngicabanga ungalisho kodwa. Sanibonani. No, akunankinga kodwa ake siqhubeke kancane mhlawumbe sibheke. Mhlawumbe wena ngokubuka kwakho Mancinza, ngokubuka kwakho, right? Yini mhlawumbe mina ngeke ngikwazi ukuba kulezi zinto lezi zamamashu umsebenzi engiwenzayo afanelanga sikhohlisana. Mina ngirafu ngoba vele ngisuke ngilwela abantu, and at the same time ngiyaprioritize i-safety, not eyam but eyabantu. Uma ngabe ngisesixubini kungenzeka kulimale nabantu uma ngingaqalisa impilo zami. So ngumuntu ocabanga kabili uma kufanele ngenze into. That's why ngingawahambi izinto ezinexuku ngoba ngiviyela mina, so ngiviyela nawo umphakathi ukuthi ungalimali. So nansi into engifisa ukuthi ngijule ngayo. Mhlambe wena ngokuba phakathi kwayo imachi emva kwalesigameko lesesenzekile, mina ngokubuka kwami ngibona abantu bokufika abahambile. Mhlambe kungabe yini enza ukuthi kube ne-big 5 ebonakalayo ukuthi ayihambile? AmaNigeria, amaSomalia, amaPakistani sisiwabuka khona awahambile, uyabona. Ahleli nje futhi awa-affectekile. AneToro kuyaqhubeka, more especially iKempton Park iphenduka iLogos, iBoksburg nayo iLogos lapha eBoksburg North. Siyawabona amaNigeria akhona,
ama-Pakistan, ama-Somalia, siyabona iy'toro vuliwe emakhaya khona nama-tuck shop yonke into. Yini mhlawumbe imbangela ukuthi uhulumeni abasabe kangaka laba ababuke ngathi bangama-syndicates amakhulu? Mhlawumbe ngiqale kule oqale ngayo ukuthi wena kwezokuphepha umsebenzi wakho awukuvumela ukuthi ube ingxenye yamamashi. Umzabalazo uhlukene uvulelekile. Ukuthi mhlawumbe kube khona ku-TikTok ukhulume ngalento yabantu bokufika ubeke umbono wakho mhlawumbe nawe uthi abahambe seyingxenye yomzabalazo leyo. Sengisho ukuthi umuntu osupportayo akuyena kuphela umuntu ofika kwimashini. Yes, basupport abantu ngendlela eziningi ezahlukene. Nawe ke mawuvumelana nombono weMarch and March, nawe uyiphathi yomzabalazo esiwenzayo nesupport oyinika iMarch and March. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi angithi kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu bokufika abahambile njoba iMarch and March iqalela amamashi nje. Futhi kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu abangahambile kakhulukazi ama-Nigerian iwona nje agoloze kakhulu. Okumeleke kube namanye ama-program azokwenza ukuthi behambe ngoba ngizokhumbula ukuthi kuvamise ukumashwa nje emadrobheni eThekwini kuvamise ukusuka kuBhoda kuyiwe City Hall okudlule kuyiwe Point njalo emasho yokugcina ngomhla ka-30. Kodwa ngendlela engizwe mangilalela ama-program eMarch and March ukuthi azothi athe ukuhluka manje. Kusasa nje kukhona indawo ekuzoyiwa kuyona kuzona eThekwini ngakomhlanga. Nje usushayile u12 namhlanje. Ekuzoyiwa kuzona ngakomhlanga la khona beyokhishwa khona ke la behlala khona kuzobe kuhanjwa namaphoyisa. Ukuthi sekudingeka lawo ma-program manje kuyiwe la behlala khona kuyiwe kuma-tuck shop kuyiwe kumabhilida la ehlala khona labantu bokufika. Ukwenza lokho kuzokwenza ukuthi nalabo abangahambile behambe ngoba iqiniso ukuthi khona abagolozile abangafuni ukuhamba kodwa ama-program ekumele athi ukushintsha kancane khona ezodila nabo ngqo labantu abangahambile. Yeah, but mina ngokubuka kwami ubona ukuthi mhlambe isazoba namandla iMarch and March njengoba vele sekukhona nenkongozelo eseyikhona. Abantu mabengase beqhubeke bayisupport iMarch and March njengoba ade beyisupporta izoqhubeka ibe namandla. Namhlanje nje eMaritzburg iMarch and March ibisebenza. Khona namaphoyisa abekhishwa abantu okusho ukuthi isazoqhubeka ibe nawo lo mfutho ekade nawo. Futhi bengibuka ama-post ukuthi azoba maningi kakhulu ama-march kulo lesine lo. Kusho ukuthi ke amandla isazoba nawo iMarch and March and abantu basazoqhubeka bayisupport. All right. Thabane mhlawumbe ake ngiphinde futhi ngimchaze uManxiza la upresident welakho ilakho ilenhlangano le esiza abantu abasuke be-underprivileged nabanye abasuke becindezelwe nabanye abasuke bengakwazi ukuzikhulumela iyenza izinto eziningi nami the list is endless but into engiyaziyo Thabane mina ngilakho kunabantu today abasebenzayo just because of ilakho. Lokho is very true and mina into engikude kuyona noma ngenzakalani angilibalekeli iqiniso. I stand for the truth mase ngiyayisho kodwa iconcern yabo. So why ngisho lento is because ngifuna ukubuza upresident welakho ukuthi lakho since mina I know you through social media through everybody, so now right now about 1,800 people abadele ubuthongo babo who are watching us because they want nothing but the truth. Manxiza yini mfethu engakwenza ukuthi ngampela ugolozo kusitshela ukuthi ubani lokunikeze information yabo eyokuthi uphakela umthakathi
uthathe u3 million maqeda lapho futhi kunzima lo muntu wangakunikeza ilokhuzana ama proof noma mayinikeza ama proof iumdante leyonto ubani lo oyi source of information because definitely you were not there, you were not lapha ya kwi meeting, uzwe nje ngomunye umuntu lo munye umuntu wathi kunje ngokuthi indlela dinga leyo muntu ukuthi ashise laba abadlu 3 million. Asikwazi ukumfihla lo muntu ngoba sifuna laba ba account ngalo 3 million. UMancinze engimaziyo nalo mina engimlandelayo, mina ngiyayilandela ila ngikho kakhulu. Why ngilandela? Mina ngilandeli noma yimapho noma yini mina. Ngiyazitshela ngilandela because ngibonile isiza abantu. This is the reason why mina ngilandela mina ila ngikho because ngibonile ila ngikho isiza abantu. Yeah, bengisaqedela ke bhaka ukuthi nala asilinde konke kuzovela obala. Ngisho njalo. Into engithanda uMancinza wathi mawuthi akulindwe kwilokhuzana uzosho media briefing. Uzobiza media briefing washo ukuthi uzoyibiza nini. Nana manje mina I don't mind waiting. Very into ezinhle ziyalindwa. I know from the spiritual point of view and from the reality point of view. Into ezinhle nento ezibalekile nento zakasasizo. Mina I don't mind, but as long as mangangitshela ukuthi asilinde nini uzomveza lo muntu ngoba likhona lamasimbi exoki eqovayo. Hey, iyaqova lenja eqovile la. Iqove Mancinza mfethu, Mancinza, you are a credible person. Leli xoki liyaqova lenza ukuthi kube khona abantu abakuzondayo while thina we believe in you. Leli xoki kumele silenze silazi. Cela ungena Kim. Hey, ayingena Dlamini. Kwi briefing ya media briefing kade ngiyenzile. Ngaba mention about 2. Abantu ke abakhetha ke nje abakhetha ukuthi beyikhulumele ngophakela but angibalanga yena kuphela. Nombuzo nami lekade ngiyibuza ukuthi why abantu belokhu begxile egameni elilodwa nje. Yabo? Okay. Yeah. Iliphelile igama olibalile mngana ngoba angizwanga. Iliphelile olibalile. Cha. Iliphelile ngizwanga mina bafungeke. Aliphumi eligama okanye lamagama ndisho kwi social media kugcwele igama eli1. No, uzolisho manje elinye. Emeeting wayengekho yedwa uphakela pha. Yes, we are happy into eyenzekileyo because uphakela besimthembile, uphakela besimthanda, uphakela besimsupporta. But ke ngoku xa ezi meeting zakhe no president zinendawo ezimane zifihlwa, omnye athethe enye into, omnye athethe enye, iyasolisa nyani uba hey inoba kwenzeka ntoni kule nto. But ke ngoku ndifumanisa uba iphuma nophakela yedwa le nto lena. Abantu kwi-social media abaqoka ukuthi bekhulume ngophakela kuphela kodwa ngamention amagama amabili okuMacingwane naye uphakela iwona kuphela ababe ingxenye yomhlangano nopresident ngabala lokho. Okay, laba abanye ngabafaka angibafakanga ngoba babephelezele uMacingwane nophakela. Futhi abanye abangenanga emhlanganweni bangena abanye sekushuthwa nje. Good, true. No. I've got an evidence of that. Ngicela ukubuza ukuthi uphakela udle u2-3 million. uMacingwane udle malini yena? Cha, mina ngibala ukuthi imali yaphuma isiyonke kwaba u3 million. Kodwa kwaqale kwaphuma 1.5 million enye yabuye yaphuma. Ukuthi uma bayihlukanisa kanjani angazi kodwa engikwazi ukuthi iyaphuma imali. Okay president benza ubuza lo mbuzo nami. Ndicela ubuza kuwe ke ngoku King. Wena King uthethe nge15 million. Kolu lwakho ulwazi wena le15 million ingaba bayinikiwe le15 million? Yeah, stake uyazi ma 20 stake ukuthi nasi stake. Alright. Kule stake imash ayingaqhubeki nathi into. Yeah, izishona. Yes. Bese bekhona othi hayi ngiyayifuna le mali.
ngizoba convince laba abanye ukuthi asiyithathile mase kuloko ngena ama calls ke a convince omunye umuntu la yabona ukuze lo muntu une share umuntu ngamunye kulisile uManxenzi umuntu ngamunye was supposed to have a share of 3 million each kuma leaders 3 million u3 million uya kumuntu oyi1 kodwa ukwazi ukungena guruqu kumele ngene 1.5 million omunye 1.5 is a balance uzongena after when the job is done uManxenzi is right lapho it's just that isam ka 15 million akayivezanga uManxenzi ithi sam even uMangobese naye bekumele abe ne share yakhe lo 15 million. Oh my god. Okay. Even uMangobese kodwa ngenxa yokuba greedy kwalomuntu okade kuyena obe communicator kwacaca ukuthi uMangobese akavalelwe ngoba unendoda ewummeli. Mina ngiyazi yonke lento mina kodwa ngiyazi mina lento. Ngiyazi more than nina. Ngokwazi kwakho wena King ba end up befumana malini? Kaze ngamthanda kodwa upaleka. Uphakela akathathanga lutho. Uphakela. Okay. Akathathanga lutho. Kodwa uphakela wafika emeetingini ngo10 ebusuku. Ngino proof ya lonto. Uwaqala ukufonelwa kodwa awuma iphone yami. Mina ke ngisiphala ngofakazi mina. Ziyakhala manje. Mina ngisiphala ngofakazi mina ufakazi. Ngingixolele. Angikhulumi ndiyakundaba mina. Ngiyakwazi King. Mina ngisebenza angisabe futhi mina fusak izinja. Masikhala. Ngala mina ngithi mina ngizogoqa la kuloko ngifuna ngifike. Masikhala. Imali ngifeze la. Ngifuna ukuveza imessage yonke lento le. Awuyikhalise noManxenzi ngaze ayikhalise khona manje nje. Mina ngifuna ukutshela ama details mina kwenzakaleni la. Onyanyayo uphakela sebemthwele kakhulu. uManxenzi ngiyamuza ukuthi uyiman of integrity just that umislidwe abantu abathile but he is a man of integrity because ngiyawazi umsebenzi wakhe. Mina ngento encane mase ngikhohle ukuthi ubani kahle kahle. Make manje ngifuna ukutshela ama details abhalwe phansi engawaveza ngisho court makuthi inyoni zingijwayela kabi. Yeah, okay. Meeting imanga wo. Meeting ngo2. Okay. Meeting ngo2. Yahlala meeting ngo2. Yes. Ingahlali kodwa no president ihlala nama delegates ka president ngo2. Yes. Kwazothi ngo 10 to 3. Seqoqiwe yahlala ngo2. Kwenziwa ama promise ukuthi no sokwazi ukumthola uphakela. Sokwazi ukwathola amanye ama members. Thembani mina kusho umuntu oyi1. Kwazothi ngo 10 to 3. Wase yafonela uphakela ukuthi ndoda uyafuneka la. Uphakela bangalibamba ucingo. Kwazothi ngo 6 kwabhalwa imessage eyakuphakela ukuthi uyisiphukuphuku wena uyazi imali uyozufa uhlupheka. Kwazothi ngo 10 to 6 kwathiwa yini ungaphenduli ngoba lana sinabantu abakhulu. Kwazothi ngo 10 to ngo 5 past 6 kwathiwa hayi ngiyakiyeka ke akaphenduli lo. Kwazothi ngo 22 minutes past nakya bangani yini. Ngiyabona nginazo 22 minutes after 6 kwafonwa bangalibamba ucingo. Kwase kufonelwa umuntu ohamba nophakelo seceleni ukuthi hey lenyona yilibamba ucingo ayazi lutho iyozipheka lenyoni yazi uyinkomo nembuzi ayazi lutho kwafonela umuntu bodyguard umuntu wase convince uphakela umthakathi ukuthi iya kulento kwazothi ngo nakya isikhathi wasibona. Yeah. Angikhulumi into ekuthiwa ngilindwe i1 kwazothi ngo 10 to 10 wavuma uphakela wathi send location bayithumela location nansi ilocation nansi nginayo yeah iza ngo 10 to 10 uma kufikwa kwilocation kwathiwa lento yangomhla ka30 ayikhanselwe ngoba ayingabi bikho ngoba opresident nabantu sebabhizinisi bayasaba. Yeah. Kodwa akushiwo mahala kushiwo ngo 15 million nangu. Wathi uphakela angingeni liyonto
uphakela waduba i-meeting yaba u10 minutes wahamba uphakela ekseni ngakusasa kwanocingo olingenayo ubuka nakhe ngakusasa ekseni after location ngo 7:30 uyabona la ngena ucingo lifuna ukumthuka wangalibamba uphakela ethi ngeke udayise umzabalazo mina kwakungakusasa bangayibambi khona njengoba selimthuka kanje uphakela la wangalibamba ucingo uthe bengalibamba ucingo kwasekulandela abantu abalwa nophakela umthakathi after that ngoba uhluleke ukudayisa abantu wakhetha abantu wasedayisa labantu abambala onyanya futhi fuck off yangenze fuck on ngise number 44 ku reach amagate awu3 yangenze uyiphatha enkosi King ndiyakuva but ke ngoku isizwe sonakale uqala kuphuma kwe-photos sonakala worse ke ngoku xa upresident esenza ma awuyazi naleyo lento yenziwa uphakela umthakathi udayisile abantu abathile ngoba bekumele kuphume isamba wabadayisa uyabona uma udayisa umuntu it's just that you are not going to fulfill the mission ubadayisile njengoba dayisile sekumele kuliwe naye makuliwa naye sekureleasewa each and everything as trying to implicate him. That is why ngithi mina Mancinza bhuti wami nginesiqiniseko la ukhona ukuthi abukho ufakazi onabo kodwa umehlo ukuthi ngiyakuthanda mina ngoba ngazi umsebenzi yakho kodwa here you were misled. Imake King masiye ke ngoku ekubeni ba wenza umsebenzi imunu wena wanembuzo ehlakaniphe kangaka wenza umsebenzi imunu wena funa sikwazi phela akwazi uvele ngilongiveza kathi ngiyinyoni mina wena peleka wenza umsebenzi imunu wena emhlabeni. Hayi mina nje nginesiphiwo nje sokuhlakanipha. Usile kodwa ke isiphiwo sami nesakho siyafana mama. Ngifuna umuntu osekakhulu mina ngoba uzokwenza inyoni ngenye. Isiphiwo sami nesakho siyafana so sizawuba same WhatsApp group yabo. So King le mali endaphe inikwa abantu. Uthi siyashada yabanje. Futhi uya kumakhanda palace uya uthi phela useme WhatsApp group usho uthi lapho kuyanyiwa. Hayi guys phela guys siba focus kathi inyoni ufuna sibe sijoke. Yes King. So ndifuna abantu bacacele King ba le mali ke ngoku King ngokwazi kwakho endaphe ithathwa ngubani? Ayiphumanga yonke. That is why kunyanyiwe. That is why kuliwa. That is why igama laphakela ngcwaliswa is because uphakela uvukele labantu kade bemthemba ukuthi uzothatha imali wangayithatha yangabi sadedelwa yonke. Akho 15 million ophumile. Akaphumanga 15 million uphumile. Awuphumanga. Phela enye share bekuzomela iye kuJesinza, enye iye kuphakela, enye iye kuMacingwane, enye iye kofela emntwini. Ofela emntwini abana mali la bekhona. Abayitholanga. Itholwa ngubani? Imalini? I3 million. I3 million mina ngiyazi ba i3 million mina amanga akhandwayo it was supposed to be 3 million. There is no one who can ever produce a proof of 3 million uya komunye umuntu. There is no one, but so, it was supposed 15 million iswami le mali yo 15 million labantu bekumele ba dividelwe ngo 3333 including uMangobese. Umangobese unfortunately she was not there because they tried by so means to sideline her. Uphakela umthakathi wagonoza yena wathi ngeke kwazi mina ukudayisa because uphakathi i26 ubonile ukuthi abantu bayangithanda u15 million u3 million uzophela mase kungahlekela idignity yami wangabe sayithatha leyo nyuka. Simple as that. That is why ngithi mina uMancinza ayikho proof kodwa ngokuthi kunabantu abanyanyile uphakela abadayisile yibo laba abafonela uMancinza trying to fight uphakela. Yeah. Ndiyakuva King ndiyabulela but ke ngoku sifuna kube khona into ethi King uyayazi okanye uvile ukuba iphumile imali emphumeleyo lo yena ebeyifuna imali. Ubani befuna imali? Kulo ebesithi kuphakela makathatha imali.
Hayi phela naye phela ngolayini wakhe phela bengeke phela angathathi lutho because phela besesebenzile umehluko anginabo ufakazi baliyonto angikwazi ukukhuluma ngaphi mina I'm not allowed kodwa isource yami close to lesa story sithi uyithathile imali kodwa ngikwazi ukuma ngaliyonto ngize ngikhuluma ipublic because anginabo ufakazi mina ngisebenza ngento ela ku proof that is why nginikhombisa amakhozo uhlotshwana kwami. Yeah. Now ngwadikuzwe informant yami phela mina ngiyena ubhaka nje u17 mina phela ngadlala impatha abangathiwa kuvele kusuka umuntu akukhulume ngingabi nayo informant yami noma intelligence yami ngoline wami la elapho ukhona phela sabantu bemoya thina. Kodwa kule eshiwa abantu abaningi hlatshwayo nawe ngiyakuzwa uyayibala yokuthi kube ngathi ngihlakaza imatch and match or ngiqeda umfutho kubantu kunjalo ukuthi kuphela iqiniso alikho mnandi libhlungu nesikhathi lifika omunye udinwa ngendlela eziningi ezahlukene kodwa ekugcineni abantu kumele belazi iqiniso kodwa futhi ekugcineni kumele siphumeni sonke soyisupport imatch and match ngoba kuyona yonke lento imatch and match isenza kahle kakhulu ayikho into ethinta imatch and match. Ama leaders abafethu ondabandaba ibona nje kumele becacise leya ndawana eshoyo ukuthi ngabe kwakuyifunding in there noma kwakuyini lebayithola kodwa ngokwe-match and match mina I'm so worried kancane nje ungadinwa ngiyavalana mina nakwi hot seat because into ebalekile ukuba netalo siphisana mhlambe kube nakhona ne debate encane. I think uzoyijwayela leyo mpilo since ubheke eParliament. Nginale nkinga ekhona ukuthi uphayela umthakade ese video la anqaba khona wabeka ukuthi wanqaba u10 million ubekwe phambi kwakhe nakucela ufakazi kuyena nakucela ufakazi wawunqaba. I'm just saying into ayisho ngomlomo wakhe ukuthi there is a video, a recorded video la khona athi ngawunqaba u10 million ubekwe phambi kwami. How can a man deni u10 million mase uthatha u3 million so 7 million awuthrow away nje ayokwehlela ulokhu nje ayokwehlela nje u3 million. My worry lana Mancinza it's not about uMancinza eba ready because mawusho kanje uthi anikho ready ngeevidence kusho uthi by the way anikakabi ready even for imatch and match. Let's be just saying the honest truth. Imatch on match on its own ayikakabi ready, ilakho ayikakabi ready, umsizwa nomsizwa abukakabi ready. Uma benzosaba nje leliphepha eline evidence kusho ukuthi nonga nikakabi ready and nobuholi benu kusho ukuthi bundende manzosaba nje ukuthi nabo lo because angesikwazi ukuvuka kusasa siyomasha uma nina nizosicela nithi ngicela umphakathi uyomasha but umphakathi mawunicela nina okuthile niyakwazi ukubeka on hold. Mosana kuyiphathiswa wamakhansela eANC njalo Thabani ngicela ukungena la uMancinza upresident lakho uyipolitician yabo, so ama politicians kuyenzeka athole information. Ngicela ukwenzela isibonelo nje, kuyenzeka ipolitician ithole ukuthi kune fraud eyenzeka ngo2010 ngokuthi lo muntu lo owenza le fraud usasave under ubuholi obusemandleni ibanjwe lonto, kodwa ukuthi ibanjiwe akusho ukuthi ayikho, kulindwe the right time ukuthi mzwaye lo muntu efuna ukujikela umzabalazo sekuliwa mase kudedelwa lento ayenza. Uma ungalandela kahle manje kunabantu abapoliticians abajahwa ngamacala mhlambe abaweza ngo2012 abanye aba2015 abanye ama10 abanye one, hayi ukuthi into engazakalanga yaziwa ngesikhathi eyenza yabanjwa until lo muntu afuna ukuvukela umzabalazo noma khona into ipolitiki kancane nje umbono kuwena King Bhaka. Nginewari encane lana King Bhaka ne
njengamanje iMashon Mashi is not falling under any political party, just like ilakho, it doesn't fall under any political party. So I will stand to rise and say, may we please put politics matters on the side. Because njengamanje kunabantu abafike kuthiwa ekusasa ekuseni abavuke bayomasha kuyojikwa ePoint. Bangagolozi labo bantu. Bageze ekuseni bethatha isikhathi sabo ba-honorisha isicelo sabo omancinza uma ngabe belapha kwiMashon Mashi because ayikho political. Okay, nabo umango bese mabevuka ekuseni bethi siyahamba manje siye eGoli sizobe simashe eGoli abantu ba-sacrifice for bona. So yindaba abantu kuzothiwa aba-sacrifice for bona bavuka ekuseni bayomasha bese abantu mabethi sacrificeani for thina kunento esiyifunayo bathi akusiyisikhathi. So now ake kube ne-iPhone Tabane asikhulumi ngeMashon Mashi la. Yeah, sikhuluma ngopresident welakho osize abantu bangena emsebenzini bavula izwi. Asikhuluma ngeMashon Mashi. iMashon Mashi it's a matter of alliance. King mina nginengxaki nginhliziyo yabantu ngilwela abantu ngithi mina King ngineware 1 ngime ngeqiniso lokuthi laba bantu laba the very same people ababaholayo bala babukele yabo abantu ba-sacrifice le King Baba bavukile mabala bathi abantu bakhala ngento eyodwa iphepha bayimisele kodwa ukuvuka bayoteleka bona benze konke abakucelayo kodwa nje bakhala ngaleli phepha balento yaleli iphepha yabahlukumeza. So why singabalaleli kulokukhala kwabo ngephepha Liphi iphepha the proof ayikho iproof. So no iproof umancinza uthi ikhona ayikho so udlala naThabani usoba no ayikho iproof Thabani sizathi you are now is a fact Thabani akho proof. Ngalo lethi buzi ithenga khona nesidaka la wayini futhi sawuthama futhi the can. Kanti sikuphi isidingo sokumeme iHot City kumaphaneleni uma injise